ingoma yakhe inhle, but I don't think ukuthi iwethe ukuthi ingahlukanisa unyaka. Cause unyaka kona wethu amabhinci, ukuba owethu kuphela amabhinci, hayi ukuhlukanisa kwakho unyaka, I don't think ukuthi ubuzomlimaza. Ngale nto yokuhlukanisa unyaka ingozi, cause ukukhuluma from unyaka uhlukene kuya phambili akucontroleki. Makwazi ukuphuphisa ukhuzane ngahlulwa yini ukuphuphisa umjolisi njengoba vele ngena branding stable okwamanje. So ezinye zezinto abafuthi asibukweni ngene positive way. Yekelana ukuthi khona umthandi. Mina angisho ukuthi votelana umthandini. Ma ukuthi kanjani you are looking for somebody to penalize lento kamthandeni or to avoid ukuthi umthandeni angahlukanisa unyaka votelani babthozani la ngebrand yakhe ngeke sayenza lutho. Angeke sayenza lutho mvoteleni awini kuphelele lapha. Ma ukuthi nifuna somebody enifuna ukumdestroy icareer, please ilwani ngobabthozani la. Ubabthozani langa uvela useyela kwempesheni njengamanje. But umjolisi umjolisi umfana la ko 22 ono 22 years 2020 ono 20 ono 23 years. Ncane umjolisi. Like usase ne career futhi future yakhe bright la emculweni. So manifuna umuntu enizophazamisa ngaye, ngiyanicela ukuthi niphazamise ngobabthozani la. Yeah, ngiyanicela nje niphazamise ngaye, please. Manifuna ukulimpa izeni zoba zikamaskandi, ngiyanicela ukuthi nilo ngobabthozani la. Nobe qedileke lapho mina ngeke ngize ngibe against lo. But since nisafuna ukulwa ngomjolisi, ayish. Yabo. Ngoba for why usaba umjolisi? Angisaba umjolisi, ngiyamsabela umjolisi. Ngiyamsabela. Cause ukukhuluma kwabantu, abantu ngababona bethule nje kuyimanje. From 1 kaJanuary kuyashintsha ukukhuluma, kuyashintsha ukukhuluma. Kuyashintsha ukukhuluma. Kuyashintsha ukukhuluma. Yeah. Mina nginankinga. Uthi uyakurecord ubhanyazile. Abahlezi bephelele ungirecorda bafowethu. Yeah. Bafowethu mina angifundi ukukhuluma kakhulu. Angeke ngisho ukuthi ngiphilile nomjolisi, umjolisi ophile nami. Angaze ngiphile naye mina. Uyena ophile nami. Ngiyabo. So I think uyazi ukuthi I think kuningi akwaziyo mhlambe ngiyena ize nikwazi. Kodwa nje okubaluleke okudlula yonke into ukuthi ke career yakhe angikho ready ukuyibona ilimala, yabo. Angikho ready ukuyibona ilimala. And angikho ready ukuthi ilimale futhi ngeke ngikwazi ukumsave. Yabo. Yeah. Angimcontrol ngalokho. Ukuyena ukuthi ufuna ukwenza njani yena. I don't give a fuck, man. I don't give a fuck. Yabo. Yeah, anginankinga mina nalokhuza. Anginankinga. Kahle bafowethu. Is not like iGucci izophazanyiswa ukuthi khona abantu abathize abazovotela umjolisi, cha. Anginankinga mina nayo yonke lento, but into engiyalayo ukuthi engafaka umfana ekukhulumeni. Yabo, ngoba lokho kukhuluma futhi abamfaka khona ngeke bekwazi ukummela kukhona konke. Yabo, bazomshafu mayisemuka namanzi noma amuke nomfula. Yeah, so so nje but kuyobonakala bafowethu, ngiyobonakala. Siqiniseke yena ukusaba bafowethu baye bavotela abantu bawena. Kwilokhuza kwi-record of the year ngagcina kuthiwa kuzovotela uBig Zulu. Azi kwaphelela laphi khona. Ingakho ngisho ukuthi mina ngilandaba nalonto leyo. But into engisho ukuthi if they are looking for somebody abangakwazi ukuthi belwe ngaye, please abayuze babthozani la.
ya abayuze babuthozani la abayuze ya angazi noma uBhekuzulu nje uyena wagcina une record of the year amasama yazi ngagcina ngawabukanga kodwa ngagcina kuthiwa kuzovotelwa yena so ngiwusiqiniseko ngeqhelelanisa nezinkulumo ezithize ezikhomba ukuthi mhlambe khona abantu akuthiwa bayasatshwa noma banjani angilazi udumo lwabo angilwazi kangako yabo ngalokhu udumo lwabo nje angilazi kangako yabo ya ngikho against bona kodwa nje ayekho into ethini bafutha ayekho into ethini siyaphila lapho mfoka amapholoba kuyaphileka ya siyaphila bafuthu ya siyaphila ya kusho ubhadlane la wini ya kusho ubhadlane la wini uSikolethu wayengawini ngani asikuse ukudlala kweqiniso kodwa le ndoda shalapha mfowethu kuhamba kanjani ihaba ngisondayo ihaba ngithandayo ihaba ngisondayo kaphileka lapho gazi mfowethu kaphileka siyaphila ngapha Jama Nazaretha wonke wavotela uba shem iyangihlekisa lento ukuthi yazi into engihlekisayo ukuthi each and everything eniyenzayo manje it is not about for a love of music. It's not about loving umculo thizeni, but it's always about spreading hate about loyo muntu loyo. Ngiyanibuka nje ukuthi ayisene obsessed kakhulu ngomthandeni. Asanenza sure, asanenza sure. Sengiyafisa ukuthi wabulala ubani kanti emakini kangaka. Sengiyafisa nje ukwazi lokho. Ngoba mhlambe kuningi esingakwazi nenikwazi. Khona mhlambe kuningi bafana khona ni obsessed ni obsessed nenza ama-call nenza ama-voice note niyabaquza nishiswa yini kanti yabo ihaba ngisondayo ngaqhamuka ngingedwa fo ngihabaleka wayongenaba ihathi ifika mkhonto ihesa wamafika mkhonto